Abafana bakaNasruddin nabo abakayiqali kahle isizini ka-2024-2025 kanti abalandeli beqembu bazobe belindele ukunqoba lapho bebhekene neqembu elisha kwi-Premier Soccer League iMagesi FC. Lamaqembu azotholana phezulu ngolwesithathu zingu-30 ku-October. Ukuwina kwaphakathi nesonto kungaba yindlela enhle yokuvuselela imimoya nokubuyisa amandla ngaphambi komdlalo we-quarter final ye-CarlingKnockout neMamelodi Sundowns okuhlelela ukuthi ube ngempela sonto. Unabo ukhombisile ukuzinikela okucacile kufukuleni amathalente asemancane e-Chiefs ebeka amathemba akhe kubadlali abasanda kufika ebholeni elisezingeni eliphezulu. Lokhu kuthembele ezihlabanini ezisafufusa kuletha kokubili injabulo kanye nobungozi, ikakhulukazi ngesisindo sokulindelwe ngabalandeli. Nakuba laba badlali abancane bebonisile ukukhanya okukhazimulayo, kufanele manje bakhuphuke ngaphansi kwengcindezi. Uma sebebhekene neMagesi FC, abadlali abancane be-Chiefs bazodinga ukuthola ukuvumelana nokuzethemba ukuze bakhombise ukuthi banakho okudingekayo ukuze bathuthuke kuligi nangale kwayo. Iqembu likaClinton lesine likhombisile ukuthi alwasinisa amahleza, ligijime ngesibindi lakhipha i-Orlando Pirates ku-CarlingKnockout la-16. Kodwa amaGlamour Boys angazethemba ukuthi angakwazi ukusukuma akhombise ukuthi angazilawula kanjani lezi zigilamkhuba ezisanda kungena esigabeni esiphezulu. Kanti Amakhosi kulindeleke ukuthi agcwale ezinkundleni ezoseka ngokugcwele iqembu lawo. Abadlali abafana noMduduzi Shabalala, Samkelo Zwane noRashwin Dodle bebelokhu bekhulu endimeni yabeqenjini bekhombisa amathuba okuguqula i-Chiefs. Uma sebebhekene neMagesi, laba badlali bazodinga ukuthi basukume babambe lesi sikhathi ukuze bakhombise ukuthi bakulungele ukubhekana lezinselele ezinkulu. Amakhosi ngebhadi azobe ephuthelwe umdlali wawo u-Anaso Miguel wase-Angola, kodwa lokhu kuvulela ithuba abadlali abafana noGivin Msimango, Thatanyawo Ditloko noZitha Nkwinika ukuthi bakhuphuke. Ngaphezu kwalokho, umqeqeshi unabo uzosala ngaphandle kuka-Edson Castillo okulindeleke ukuthi ahlale izinyanga ezimbalwa engadlali ngemuva kokuphuka umlenze bebhekene neSuperSport United. Ukuze agcine i-Chiefs iqhudelana, unabo uzodinga ukubhekana nalezi zingqinamba ngokulungisa amaqhinga ahlakaniphile futhi ahlele kabusha uhlelo lwakhe ngempumelelo. Njengoba i-quarter final ye-CarlingKnockout bezobhekana nama-Brazilians, lo mdlalo ubaluleke kakhulu ku-Chiefs. Ukwenza kahle lapha kungase kuqinise ukuzethemba, kuvumela Amakhosi ukuthi angene ku-last 8 enamandla avuselelwe nangokukholelwa kubo. Kubadlali abancane bakanabi, lo mdlalo obhekene neMagesi ungaphezu nje komdlalo weligi, isitebhisi esifinyelela ezifisweni ezinkulu. Ukuthola iwini kungase kukhombise ushintsho olubalulekile, kunikeze i-Chiefs umfutho odingekayo ukuze ibhekane ne-Sundowns kowendebe.